Gijim, man. Senza phakathi. Senza phezulu kancane. What's that? Khipha 7 lapho. Iyadlula ikhadi lapho. 7 boy. Khipha 7 lapho. Iyadlula. Shaywa boy. Kuseba lo bafethi kangaka la. Wona. Lithini bafethi. Awushaya igame So hayi ushaya lo nani lo? Awudliwe na. Fika nje lenyoni lena. Yabona. Okay, me shop me. Shit. Wena ngizolanda imali engaka. Hayi ngeke. Fuck. Okay, athi ngisho lo. So, Hayi ungagijimi, mana kanjani? Khipha 1 lapho. Khipha 1. Ayidliwe inyoni. Qhubeka baba gijima baba, qhubeka baba. Idliwe. Ayidliwe lunalo mjini. Hayibo. athi wathakaza lamakhadi kanti Bafethi ngeke bafethi. Khipha 10 la baba, khipha 10 ngeke uhambe nemali yami. Kanjalo baba, khipha 10. Hayibo. Ubele mdongolo wenzani la indaba amakhekho mngcwabo wenzani Duma lo. yewona mfana lo bala makhekho indaba mngcwabo Duma manje. Yamasho zi. Ngeke ufike futhi lamakhadi lapho. yaba negame ayiqhubeke Buye sodlala wena la. Buye sodlala indaba manje. Ejwayele lo mfana. Sethi manje nemali. Ngibamba uqalisela lo. Mfethu, mubona mina wena ubona isilime. Ekusebethu wangikahle ukuthi wena ongenzisilima mfethu. Yini mfethu? Wenza isilima engakanani imali engikoleta yona? Imali yakho yazi ukade yakhokhela yini? Imalini. Mfethu, ayithi mina ngikweleta iroute. Wena mfethu ngenza isilima wena mfethu. Awuyilethi. Buko mfethu, letho yenzayo. Lethe la imali. Ngiyabona nangimenya.